Ayikho into enzima njengomendo. Ngiyababona ukuthi abangaphandle basafuna ukuzongena, kodwa thina esingaphakathi siyafa, siyakwiliza, siyacwila. Kanti lithini iBhayibheli mangabe lithi madoda, thandana abafazi benu bazonithobela, baphinde banihloniphe? Why madoda nisincintsha leyo opportunity ukuthi sizwele sithandwa? Cabanga ngoba mina umyeni wami ngikhulisa amadodakazi ayithi amabili. Yena ubhizi uhlezi njalo efika late la endlini, ungitshela ukuthi uphuma kuma business meetings, ungitshela lokhu nalokhu, kanti umuntu uyajola la ngaphandle. Mina ngimuhle, ngihlakaniphile, ngisebenza kahle, ngumuntu wesifazane oyikhandlayo, ngayo yonke into nje ngiright, kodwa indoda yami still ikwazi ukuthi iphume ihambe iyodlala ngaphandle. Ngelinye ilanga-ke nami ngadecide ukuthi ngigeze nje umnganami engibizile for lunch, ngaswenka-ke ngabopha iphondo lami-ke, ngagqoka ingubo yami-ke, ngaba muhleke. Sengihleli-ke nomngani laphayana-ke restaurant, aqale kumngani athi mngani, lento le bengingamele ngikutshele yona, kodwa ngiyakutshela-ke ngoba umngani wami very very close to inhliziyo yami. Indoda yakho kunomunye uCinderella nje ejola nayo, impela ayi-straight sakhe, i-side chick yakhe enkulu, i-top side chick. Le ntombazane-ke uyithengele ingubo ebizayo kanokusho, umngane azangitshengisa isithombe. Banohlelo lokuyikhipha kusasa lokho kusayo ngesikhathi esiwukuthi, and le ntombazane icelile imali engaka, uzohambe ayoyinika lo mali lo ntombazane. Nje kuthiwa impela nje bayayikhipha kuzobe kumnandi kunjeya. Ngivelane ngidideke ukuthi le ndoda kanti ngenza isilima, mina ingitshela ukuthi iya kwi-business meeting in kanti ngenza isilima. Into engizoyithini-ke le? Umngane athi hayi mngane, angisho ukuthini ungayiconfront indoda yakho, bengikutshela nje ukuthi kune-situation enjengaleyo, angisho ukuthi hamba uyoba nedrama, uhamba uyogadla lapha entombini, ngoba noma ungagadla indoda mangabe umuntu imthandi yamthanda, izovela niphumela obala kithi ngiyakuthanda nawe mama, kodwa naye lo ngiyamthanda. So mfazi, angazi kuyomele ucabange iqhinga elibhetha elizoyisa le ndoda lo muntu lo athandana nayo, ngoba impela ngathi sekuyashisa emjolweni wabo, ba-serious labantu. Ngafika ekhaya umoya wami ukhathazekile, inhliziyo yami ibuhlungu, ngayicwilisa emanzini, ngizama ukucabanga iqhinga ukuthi le ndoda ngizoyihlukanisa kanjani nomakhwapheni. Akekho umuntu ofuna ukushare, wonke umuntu ufuna indoda yakhe ibe seduzane kwakhe. Wonke umuntu ufuna ukuthi ubaba ekhaya kube uyena ukuthi mangabe nenkinga yezingane bayixazulule ndawonye, babone each and every growth enganeni yabo, bayibone, babheke umndeni wabo, bakhulisa ikhaya labo. Ulakhelani ikhaya umuntu wesilisa mangabe kuwukuthi inhliziyo yakhe isahleli ngaphandle? Uyofunani ngale ngaphandle? Impilo yakhe ayisoze yaba stable because wena uyilandela ukuthi impilo yakhe ibe nesixakaxaka ngokufaka unumber 3 emshadweni wenu. Sengicabangile-ke ngacabanga, ngalithola iqhinga, ngasithola isixazululo. Hayike silaleke ntambama-ke ebusuku, ubaba usefikile-ke ngalezo y'khathi ey'khathele, silele, inhliziyo yami iyagqumagquma. Ngiyazi ukuthi kusasa ubaba uyayikhipha nalo muntu, sengilibonile iroga amthengele lona. Ngiyazi ukuthi kuthiwa lo muntu ucela imali engaka, ubaba uthe uzohamba womnikeza lo mali. Ngishaye ngathi ngilele-ke la, kanti ngiqophisile, angilele, ngilinde kushaya u-12 o'clock. Ngicela ukukutshela ngo-12 o'clock ngasukuma ngiqhashe embhedeni, ngabhavumuka, ngathandaza. Nkosi baba, uNkulunkulu wami, ngicela uprotect indoda yami kule silinge ezohlangabezana naso kusasa. Bengingasiyo inhliso yayo ukuthi ihlangabezane nenkinga kanjena, iye ngothando laphayana, iye ngobumnandi. Ngakhuluma emthandazweni, baba ngibona umfazi ogqoke ingubo esona so, indoda yami icabanga ukuthi isendaweni right yomnikeza imali, kanti lo mfazi lo umplanele okubi. Baba ngicela ungawuthatha umphefumulo wendoda yami, zwela mina nabantwana bami baba. Ngicela baba ucabangele mina, uxolele mina, ngicela uyixolele indoda yami iphambeko zayo, ngikhulekela iprotection over indoda yami. Ngicela ukukutshela lapho ubaba usesukumile uhleli ngezinqa embhedeni.
uzwa engathi mina ngibone iphupho or ngithola isiprofetho ngithamunda njengoba zinjalo ukuthi le ndaba lezi ukuthi kuzokwenzakalani. Nawe uyazi unomfazi amthengele irogo elibizayo, bazohamba begqoke befaniselene kusasa kanjani. Hey ubaba, ngicela ukukutshela the following day wavelane wathi, sithandwa sami, sengize ngayikhansela-ke leya business meeting emsebenzini, sithola ama-emails akhanselayo. Angibange ngisabuza nokuthi ngicela ukubona lo email, ngajabulela indoda yami ihlele endlini. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda yami iyaphuma-ke ekuchitheni ama-side chick wekhala ngala left right and center, eselahlekelwe ubaba phela. Ngoba ubaba, ngicela ukukutshela, nale vacation le wayezoyihamba no-chief makhwapheni wakhe, sagcine sesihamba sobabili. Angibange ngisabuza ukuthi yayibhukhwe nini kanjani. Ngavelane ngahamba mina ngayo enjoyela i-vacation, ngikhuluma nje kumnandi ekhaya. Hhayi-ke nawe mfazi, ubolizama-ke lelo qhinga ngoba lingisebenzele nami. Iyona-ke i-homemade bhekamina ngedwa-ke leyo. Buzz SA to all social media platforms. Isiyola libonene-ke ey'torini ey'landelayo. Okwamanje sicela ungakhohlwa ukuthi uhambe uyosifollowisha on our YouTube channel Buzz SA, as well on Instagram Buzz SA_, on Facebook Buzz SA. Siyanthanda kakhulu.